Ukhozi olumaphiko olubhula amaphiko kwaye kwaphephetheka imiyane inyone nobuciko nobuyoninco edwebe ngesivinini emafini icula ingoma emnandi yayiyahlukanisa unyaka omusha komdala nyone nezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidondolozela zathi siyayazi lenyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule izibongo zokhozi FM sizibhalelwe ngusidadada soju Ukhozi FM luhamba phambili. Sinibingelele kuUkhozi FM TV igama lami nguNeliswa Cele mawungaziboneli ngisendaweni enhle Oceans Mall isanda kuvula la eThekwini kodwa ngaphekwa lokho namhlanje kuvulwa iPlatinum Walk mawumuntu othanda izinto ezikhala kahle indawo yakho lena manje ngiphethe umnomzane uBrian Mphono uyena ophosa isandla lapha elekelela okuyilo osemva lo msebenzi omkhulu kangaka umnomzane uready but wami ngikubingelele ngikwamukele kuUkhozi FM TV. Ngiyabonga magaye kuyinhlanhla kwinqayizivele ukuthi ukhozi olumaphiko luzithole luzolalela luthamela indumezulu yenxanxathela yezitolo ezisezingeni eliphezulu kakhulu okwaziwa ukuthi uyithola le ku Cape Town uyithola eGoli kanti cha namanje uthola ukuthi kulethwe la eThekwini la eMhlanga kwidolobha elihlonishwayo kuyonke South Africa yonke ukuthi indawo yabelungu oqala okwesibili lo baba Vivian Ready uthenge le ndawo wayesewakha lenxanxathela yezitolo wayesakha nehotela elinama shareholder ordinary working class wayesakha nema residential apartments kodwa ke enze ngako namhlanje kuvulwa ke siyethula inxanxathela la ubathi international luxury brands lezo ongayithola thola nomgugu kodwa manje ngeke sisasuka la eThekwini siye eGoli noma siye Cape Town sesizokuthola khona la igcekeni ngenxa yombono nomcabango wakhe ubaba Vivian Ready incuba buchopho nenjinga kasoma business okuyena ke othwele lo msebenzi omngaka mina okwami nje njengoba ngichazile magaye ukuthi mina ngiyisandla sakhe sokuphosa yilokho enikuzele namhlanje ngibonge babukeli bokhozi TV ukuthi baphosa amehlo futhi ke basiphe nendlela ngoba imisebenzi eyakhiwe ngenxa yale mall lena kungaphezulu kwa 2500 kusho ukuthi ke mawusukubala uma uthola ukuthi uqasha abantu abo 2500 kusho ukuthi kunezisu ezu 5000 ngaphezudlana engeke salamba ngenxa yomcabango yomuntu oyedwa nje kuphela okuyinto encomeka kakhulu ngoba siyazi ukuthi eNingizimu Afrika isimo somnotho nesimo semsebenzi sinzima kakhulu ngifisa ukuzwa le mall lena lenxanxathela yezitolo significance nokubaleka kwayo ithini kuthina singabantu baseNingizimu Afrika kuchaza likhulu magaye olukhulu kakhulu ngoba le development le iyodwa ngokwama rates and taxes okusho ukuthi ke intela izokhiqiza 136 million rand ngonyaka okungena ke esikhwameni sika masipala womkhandlu weTheku nomaphethelo ukuchaza ukuthi kuzothi kunikeza isikhwama seTheku sizothi ukuthi thuthu bakwazi ukuthi bahlangabezane nelokuzane nensiza kusebenza phecelezi infrastructure development nokunye okuzolekelela ibudget yabo ukuthi benze lokuthiwa service delivery ngaphezulu kwalokho ukuletha Jimmy Choo Dolce & Gabbana Gucci Michael Kors uVersace leto la kuzona izitolo zika Nombani omunye uzothi pho mina ke pho wena ke kuchaza ukuthi ngokufika kwabantu ngenxa lezitolo khona la
eThekwini kuchaza ukuthi kuzokwanda amathuba omsebenzi, kwanda umnotho wedolobha, kwanda umnotho futhi nowesifundazwe. Wonke umuntu uyahlomula la. Mawehla nje ngale mall khona ushekazi indumezulu kaShekazi. uShekazi wakhona ngathi waseLondon impela. Mawehla khona uWoolworths, kukhona futhi enye into ke Magaye engicabanga ukuthi ingqayizivele nohlonzo for the economy of the city and the province is that ama-tenant ala abaqashe kuthina njengoma stand, they are all black tenants. Ngaphandle ke kwaba laba lana ngenxa yokuthi these are international brands, but nje iningi lama tenants lana they are black owned. Khuluma nge-restaurant la kukhona uCrane and Feathers ekamazibuko, laphezulu kuzovula uSignature ekamabuza le yaziwa eseGoli. There's 127 stores khona la kule mall, kodwa okukhulu kakhulu amathuba omsebenzi akheke nje just ngomcabango ubaba oyedwa ukuthi ake akhe nje indumezulu yezitolo uqasheka abantu futhi ke kuhlonishwe nethi ngoba sinaka ukuthi sithathe kancane utawu ninontuthu eThekwini KZN. Cha manje hayi igaya ngomunye umhlathi Magaye, nawe uyayibonela ubukhazikhazi mawuthi uyacimeza ungayitshela ukuthi hayi useDubai. Nangempela ke isiqubulo sithi ke Vivian Reddy has brought Dubai to Durban. Isiqubulo othi mawufika lana uzibonele namhlanje abaze kuyilaunch sengiphetha nje kafishane yikuphi abangakulindela abazokubona. Okukhulu kakhulu iselo samabandla onke, ingonyama imbube, inkosi uKing, His Majesty uMesuzulu kaZuluthini Zulu, uyena ozobe khona okuyiguest yethu enkulu ngoba Magaye ukuphendula isihlabathi kuyo le ndawo le kwakhona ihlathi kwakubaba wakhe esakhothama isilo sakhothama uKing Zwelithini kaBhekuzulu. Manje it's almost as if a legacy is continuing ukuthi nawe sizwe sikaphunga nomageba awumncinyane khona emnothweni jikelele ngoba njengamanje iTheku libekwe lapha nendawo nemadolobha ezaziwayo ukuthi cha abaqophi bengqephu Italy, France, England ilethwe la lo baba lo ugijime wamfishane the whole of Europe, and he brought the international high fashion giants in the city of Durban. It's not about ukuthi wena mlaleli nombukeli wokhozi ukuthi can you or do you afford. It's not about that. It's about ithemba lokuthi kusho nama ngihlala phansi ngicabanga ngisisa kahle I can't do anything because uzothi umunye how wobu Vivian. No, he's the youngest of 9 kids. He's the son of a teacher ukhulele emjondolo, but namhlanje ngenxa yephupho waphokophela ukuthi uzoyenza lento ayenza, and uyakholelwa kwi-transformation, uguquko lomuntu omnyama, young, old, middle aged, black, colored, akanendaba kodwa muza nomqondo nokuhlonipha uyakwazi uthalula isandla akusiza. Mina I'm a living testimony kwalokho ukuthi nganginge nje kodwa ngokuhlonipha nokuzithoba nokulalela umuntu omdala nokubuka ivision ukuthi ufuna ukuyaphi lo baba ngabambelela njengezikhali zamantulo. Kubonge thina, sibonge kakhulu ukuthi uxoxe nathi namhlanje. Sijabule kakhulu, sisazobuka ke nathi zonke izinto ezikhona, sithathe umbukeli simbeke esithombeni ukuthi ikuphi. Khona uSandile Zungu somabhizinisi oqavile okhulile emlazi, ngibala unobuhle bezwe, uzozibini ithunzi, nalo lowa lentombazana le yakanokheri izobe ikhona, kube khona osomabhizinisi abahlonishwayo khona la ekhaya namhlanje na. Uyizweleke mlaleli, kusele wena sokuthatha sikubeke kuyo yonke into ezobe yenzeka namhlanje, wena nje hlala nathi.
Lana ke ngime nama finalists akuyi top 15 emncintiswaneni wokuba i-face of the Oceans Mall. Khona uAza noLondiwe. Ladies, naze nabahle. Yikuphi enikulindele to see tonight? I'm just excited to be here, number one. Number two, to network. Networking is very important. I'm so proud of all the finalists. Whether we make it or not, this is an amazing opportunity. So to meet the people that handed over the opportunity to us, meet my top 15 finalists, probably make friendships because we were acquainted over social media, networking, just having fun, and just reaping the benefits of this journey. Listen, I love your shirt. Talk to me about it. Thank you. This is Galax Boy, by the way. It's a South African brand. I was very specific about wearing a brand as a South Africa because in the balegi lokuthi njengoba celebrate i-platinum walk la Ukhozi Oceans Mall are here sizobungaza i-platinum walk ukuthi into ezinhle zase South Africa nama international brands asefikile eThekwini azokwenza okuhle man. Abantu abaze bazothenga bezojabula bezobona into ezinhle ifikile la. So mina ngithi South African brand and I'm sticking to who we are. Umuntu engimayelayo lana oyedwa wababili abantu base-Afrika abazoba nezitolo lana. I'm speaking to Chase, who is one of the brands that are going to be opening here. In fact, one of the only 2 African brands, which is really amazing, and congratulations on that. Tell us a bit about your brand, the My Beau brand. So the name is Monbo Afrique, which stands for My Beautiful Africa. And the idea behind that is to create the first luxury and beauty brand, fashion and beauty brand out of Africa that competes at the international standards. So the idea is to empower Africans, but at the same time compete at an international level. I'm standing here with a big fashion name, Mr. Craig Jacobs. How are you tonight? Good, in yourself? I'm very great, thank you. I was so excited to see you here today. What are you expecting to see? It's a new mall. You know, I think it's incredible. Who would have thought that luxury would come to KZN? So I think it's incredible that so many top luxury brands that normally in like Joburg and Cape Town are being brave enough to come to eMhlanga. And I think that says something about the economy here, and I also think it says something about the consumers, that there's a growing taste for luxury in KZN. So I think it's very exciting. And well done to Vivian Reddy for pulling this off. Lalela nawe uyazi ukuthi sikulethela izinto ngama levels honey. Ngiyakuchazela wena level. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila sana sami njani? Ngiyaphila. Look at you. Right. Levels. So anything that will stand out. So that is what I'm all about. Levels all the way. I mean, this is exactly a resemblance of that. Oceans iyavula, Platinum Walk iyavula namhlanje. Athina ama expectations akho for this part of the mall? Yabona nje, this particular space, I expect ukuthi umuntu spend more time in this area. I'm super excited because we've been struggling as Debonites ukuthi sibe nendawo kanje with high-end fashion brands. So ke mina nje izoba second home lami la. Ngimelana nomunye usomabhizinisi wala eThekwini noMfundo Mqoyi. Hi, waze wamuhle kazajabula ukubona namhlanje. Look at you. Thank you very much, Neliswa. Oh, what a great day it is today. We're here to welcome excellence. We're here to congratulate excellence, actually. Vivian has done so well, has made us so proud as osomabhizinisi. When you look at imall, ivula, hey, we've never seen such. Zonke itole siyibone eGoli nakwamanye amadolobha amakhulu siyibone eThekwini namhlanje. Siyabonga nje usomabhizinisi ovelele, siyambongela kakhulu. I'm really excited for abantu baseDurban because funeka njalo abafly by Cape Town naseDurban naseJoburg to get these high-end brands, you know. So now it's right up the alley, and you know we take people for granted about outside Johannesburg. People outside Joburg have got money. There's gold, there's wealth, there's proper wealth, there's old money. So it's important that it's invested in the province. They don't have to go outside and invest it outside. So I'm just happy that this is happening.
Engimenayo manje ngihleze ngincokola ngithi yazi wena ukube siqoku size ofanayo ngabe ngifika kwakho ngizontshontsha izicathulo zakho sesifike kwakho ke isitolo seimpahla uyamona nje ucwebecwebe ubukhazikhazi sikhuluma ngaye uSiyamhlongo umsakazo wabasakazi. Ngiyaphila Neliswa. Ngiyaphila wena? Hayi kona lokho kuncane engithenga itiyana engithenga nganimema kulona. Siya ulindeleni Platinum Walk ivuliwe. Yazini kwazi kwamnandi ukubona iTheku ekugcineni ukuthi ngokomgangatho wengqephu nalo lithole ifloor enjengale yePlatinum Walk ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi bekuya kubonakala sengazuthi ngokwezomnotho abantu abasithembi uyabo so siyabonga kule mall ukuthi izoletha izitolo zama brand aphezulu ngoba bakhona abantu abakwaziyo ukuthenga neTheku nalo libe semgangathweni kubonakala nathi ukuthi siyazazi izinto uyabo. It is very cute. What are your expectations now that we have a beautiful mall here right here in Durban? Lord, I am so scared of this mall. I see my coins flying out my purse and it's around the corner from my house. So I don't know guys, I'm gonna be broke. I'm gonna be a broke girl soon. Mawumuntu oyithandayo ingqephu yase South Africa, ingqephu yase Africa, uzomazi nomuntu engimenayo uladuma oyithanda ibrand yamaXhosa. This is the man himself. Uyaphila butwana? Siyaphila siswami njani boy? Ngiyaphila ngizwe ukuthi omunye wababili kuphela base Africa abazokwazi ukuthi bebe nesitolo lana. Uzizwa unjani? Super overwhelmed. Ngiyavuya kakhulu ngoba kunzima kakhulu ungena kwezi space. Specifically kwelicala le luxury apho oGucci no Louis Vuitton and Versace bakhona and once we pause elaxesha longena you'll have to wait for another 3-5 years or even 10 years so into bana sibe lapha ngelixesha at this time of the year siyavuya kakhulu. Gimelana no Mr. Jean Filippo Vela izweni lase France bazovula isitolo lana bazosixoxela ngayo. Hi Jean, how are you? I just did an introduction in Zulu in case you're wondering. Hi, I'm very good and you? I'm well, thank you. You're opening a store here in South Africa in the Oceans Mall. Tell us a bit about that. Yes, so our store is called L'Atelier Paris. L'Atelier Paris will be a Parisian luxury journey, but which happens right here in Oceans Mall in South Africa and in Durban. And we're going to be representing luxury brands of jewelry and watches, and we're proud to come to South Africa and in Oceans, yeah. Njengoba uzibonele ke iqukethwane zifikela mathupha la eOceans Malls. Liningi izitolo ivuliwe nawe lapho mbukele ekhaya ngiyathemba ukuthi mhlawumbe elinye ilanga mawusethekwini nje uzothi shwi uze la ngase Oceans Mall ubone ukuthi sikuphatheleni. Ngibonge kakhulu ukuthi uhlale nami kuKhozi FM TV. Siyethemba ukuthi sophinde sihlangane kwi-episode elandelayo.